Ngigay baba. Ngeke ngasho baba. Ngeke ngayicabanga nje makayiqala. Ngeke ngayicabanga. Bakudla ngakuphi mntanami? Awungichazele. Awungichazele. Usibongile loba ulolele naye la. Wawuphuma naye la endlini wakwenzakalani? Wasimosha isibongo. Sakwasithola uMondise. Umsongo wensimbi othwala ekhanda ngoba besaba amagwala ngoba bazobabelekela. Bheka baba. Baba. Muthi. Yasizwa kahle uthini? Baba. Uthini mfana lo? Baba. Ngiyacela Khehla. Ayikho into enjena ekhaya, Khehla ngiyacela Khehla. Khehla ngiyacela. Hawu baba ngiyacela. Kunzima ukuthi Meza. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got you today, and that's exactly all about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who already know me, thanks for always tuning in, without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today we're going to look at Abuti Ayanda. Abuti Ayanda, Ospluki, but a little Josie Bioscope, little Niton Chusa, Kabagalo, Hantan, Ospluki, K, and about what Bakabatib, Kibato Lilum Puella Libona, but don't understand a type of a person I am, Lurna Handante, Akimushimano Street. Guys, ntse tlo etsa ke tlo tsama ke lo bona Abuti Ayanda a tla tlo go jotsa ntlo ga ntlantle gore yena bokei ba he bo qadileneng jwang le jwang go ba tlo jotsa batswedi ba eng ke tlo gutla le yena. Yes baby. Hi guys, I am back again la Abuti Ayanda. Abuti Ayanda le kae? Saphila njani? Ngiyaphila namputo ambe ngicela nje utshela ama viewers wethu ukuthi wena kahle kahle today why usibhaleni? Ngibhalele nina ngoba nginenkinga la. Hey. Mina ngigay. And ngiyasaba ukutshela ubaba nomama. Bazolwa and sekuyisikhathi ngigay. Ngiyabona ukuthi ukuthula kwami ngeke kuze kungisize ngoba ubaba uyalwa akaboni intombi akaboni lutho nje ukuthi ngiactive emantombazaneni. So ngiceleni na kanje ukuthi nizongisiza man ukuthi understandisa abazali bami ukuthi I'm gay. So wena puto lento le yakho iqale nini, like you feel like wena o gay iqadile at an early age or iqala no feel like no man I'm this type of person iqadile nini? Eqinisweni wena sisi lento le iqale sengikhulile I think bese nginabo ma 20 kanje. Yeah, hey abafana akusumuntu uthanda ukuba around ebafanini kakhulu yabo. Feel and more nabafana around like no I feel like ngathi now uyababona amatsopi feel lento le uyazi mosi mo yeah understand le feeling yokuthi mo around amadoda ufeel ukuthi nasi stoko singibhekile yabona yeah so endinzima futhi leyo nto leyo if abantu bakhule bangakujwayelanga ukuthi umuntu onjani so esikhaleni nje so vela yabo hey wena so umuntu onje ya but ke uyazi. Okay, so wena puto wami njengoba uthi I'm so sorry like iqale ka bo ma 20 years u feel or man I'm this type of person, so ke batla o botsa high school ya ha o nona le gore mohlomong ha o shebile banyana o feel ka ona le di feelings or never? I know amantombazaneni nje azange ngibe nothando for like ama feelings for kodwa mawubheka abafana but abafana onavasi nabo Mr Jones uyazi musintombi uyazi okay akunankinga wena puto mangithi bengifuna ukuthi nje simake sure ukuthi nje ama viewers aya understand nokuthi nawe uya understand ukuthi nami ngiya understand ukuthi kahle kahle ufila kanjani like more around abafana into ezinjalo. So wena kahle kahle ufuna ukuthi Josie Bioscope ukuncede ngani today? Into engifuna ningisize ngayo ukuthi siye ekhaya siye ekhaya siyokhuluma nobaba nomama ningitshelele bona ngoba mina kunzima kudala vele lento ngiyo vele yabo but ke so njoba ngikhulile kanje ubaba uyangilwisa ukuthi hawu azabe mdala kangaka nami ngize ngibe mdala kangaka akaza angibona ngihamba nentombazane okanye ini yabo. So guys in total yetsa no re tlosa malabuti Ayanda re ya ha bona o ba khona bazana bakhona.
Yeah. Re tlo tsamaya le Ayanda re tsamaye ya ha bona re lo hlalosetsa batswadi ba ona re ba explain le wa sebakeng ha re tsamayeng team please o rantantle Ayanda yena ke motho wa mohlobo o feng a kira buti o nje ba tsebe maybe utla khululeka lo ga ba qeta o tsebe Angiphili kamnandi the way ngakhona kunzima ya kolo ya re chi hayi kunzima ngempela so ubaba nje umuntu onolaka yabo so uye umuntu engimsaba kakhulu sa pa fela ona bodi ntja mo Jehova hadi wa ke nje ekhaya lakho nje nje ya kungaqala yena ngiyadlala my brother ngiyazi ukuthi anje kudlale ngathi inkosi yami hey ayisilandela wena bhuti ya hayi arrête finish dlala nemusic Coco to listen to the music dumela re teng batho ba baholo le kae re teng batho ba baholo umsakazo kancane ma Alright. Ene bengikhuluma ngawo sontweni yasana. Niyaphila ninjani? re teng motho moholo so Alright baba. mama re kopa okay Konzakala mntanami. kopa re dule fatshe re kopa re dule fatshe batho ba baholo le kae Siyaphila kunjani? ke teng Siyaphila ngegama lika Jesu Christ bantu. Sibilo sontweni. ke a utlwa mama ke kene fela ho lla music o monate ka utlwa gathi ke nako hantle Sikathile nathi siqeda kungena nje. Mhlambe bengekusithole. batho moholo Alright. ya batho ba baholo rona re batho ba choose bioscope ke Lady Blue mama okay okay Babusithole. Mina ngumandlovu kodwa ngikwanele ukwasithole. okay Yebo. Okay. mama lana ukhuluma no Lady Blue so mama lana kena ngize no bhuti umuntu omdala so ngizomupha nje ithuba nje ukuthi antshele ukuthi wayasibhalele ntate nona lenthono uyibuya mthomolo no angimangazwa nje ukuthi uzela nabantu be-TV be-TV so sibuke ke-TV babakhe asakisizwe ukuthi hayi mhlawumbe ufuna ukusitshela cabangela yona hayi bantu abadala ithi nje simupheni ithuba nje lokuthi nje asichazele nje ukuthi wayasibhalele mama nobaba ngiyaxolisa ukuthi angintshela ukuthi ngizoza nabantu bamakhemera ningamangali ningixolele ingabe kwenze ningixolele kunento engihleli kabi kakhulu sekuneminyaka ingidla lento ngaphakathi ngiyezwa baba buhlala ungibuza ukuthi kanti mina why ungangiboni namantombazane abangani bami intanga zami zinezingane zinezindlu so ngizonitshela ukuthi mama hlawa tear you wanna cry no problem my partner I'm so sorry to disturb sorry I'm so sorry baba kunzima kuzoba nzima for wena ngizosho lokho engizokusho manje ngigay baba ngeke ngasho baba ngeke ngayicabanga nje makayiqala ngeke ngayicabanga usibongile loba ulolele naye la wawuphuma naye la endlini wakwenzakalani wasimosha isibongo sakasitholo mondise umsongo wensimbi othwala ekhanda ngoba besaba amagwala ngoba bazobabeleka beka baba Yasizwa ngahle ukuthi uthini? baba Mthomolo baba Mthomolo kopa le tshobiseni baba ehlisa umuntu kopa le mo feng chance I explain batho ba baholo ke a go ngiyacela ke tseba Mthomolo how easy kopa le mo feng chance o qadile jwang buti Uthini lo mfana lo? baba ngiyacela Ayikho into enjena ekhaya. khehla ngiyacela khehla ngiyacela Mthomolo hawo baba ngiyacela kunzima ukuthi Meza. kopa le mo feng chance baba ngiyacela nkosi yami bantu ngiyacela khehla Ngamadoda.
ngiyacela mntu. Ngiyacela baba. Yabona indaba yakho utotoza mntwana. Baba Mochomolo ga o kopa hle. Baba ngiyacela khehle ngiyacela mona. Mochomolo kopa re duleng fatshe batho ba baholo ke a le kopa. Ayikhuza ngale nto yakho, he? Ngiyacela khehle ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa. Baba ngiyacela. Ngathi wena uthini wenzani? He? Maka yenzani umuntu omdala? Ezinye ingane zikhaba ibhola ontanga bakho busy namantombazana namhlanje uzongitshela ukuthi ugay yini kona lokho? Senyamxolisela khehle. Ngiyamxolisela baba. Baba ngiyacela Umuntu baba. omdala siyazi kunzima ngoba manje indodana yakho le. Angitshela ukuthi bangikhele king moto lo mfana rona akekho eduze kwa. Marunyeko ma Mochomolo re kopa re mo feng chance bona ngo ke a le kopa re mo feng chance. Lota ngikuphuma. Ngicela antshela ukuthi mama ke a le kopa kwele ntate bathong. Ke a kopa Mochomolo. Abuti Ayanda. Ke kopa o jotse bo mama o qadile kopa o tlemo. Kopa o qala o jotsa bo mama o qadile jwang Mochomolo ke a o kopa. Ingabe ngiyaqala ngithini nje kubafowethu indaba. Ngicela umuntu omdala simuzwe ke a kopa Mochomolo ka hlompho libiko bethu. Ukufila jwang ngiyacela umuntu omdala. Uyasho ukuthi naye akazenzisi feeling ne ke kopa Mochomolo please. Ke kopa ngifela re mutlweng ke a kopa batho ba bolo ke a tseba le disappointed ma kopa re mameleng fela sello sa ngwana go fila jwang. Ke kopa ba jwetse gore lento icela kanjalo lo sifila kanjani mona madoda. Ngiyaxolisa kakhulu baba lento yangiphatha ngina 20 years. Yangiphatha ngina 20. Mina ngithandana nabafana. Ngithanda abafana. Ngijola nabafana. Ngamantombazana wena ufila kanjani? Amantombazane siyabangani mina nabo. Usibongile njoba nihlala nimbona umngani wami akuyona intombi yami. Umngani wami. Hayi ngihlulile. Yabona lamafoni lokho nochofoza yiko konke lokho. Hayi ngihlulile. Akakulwisi uyakubonisa ukuthi kusasa umntanakho umuntu omdala. Bheka. Uyangenzela. Awuqeda umshado wami. Hayi mama akawuqeda umshado. Ntate kopa ngwana ska ba reason hore a fetse lenyalo la ha le fetse. Ntsele Ayanda o leng fela ukuthi different bana ha rate batho ba ha rate banyana fela hona ntho tshentshileng. Bakudla ngakuphi mntanami? Ongicazele. Ngala uNkulunkulu baba somandla kathi ngeferani ngesande ngiyasontweni mntanami ungenzani? Indaba yakho uhlala komalu. Ngicela understand something bantu abadala. Yabona manje soza nento engingazazi, he? Baba yazi abantu abaningi bagcina bethatha imphefumulo yabo ngoba abazali abavumeli ukuthi bengafuni uku-accepta ukuthi bayilento abayiyo. Uyayibona umuntu omdala. So asifuni ukuthi umfana ezegcine ethatha impilo yakhe ngoba manje bona ukuthi abazali abafuni uku-accept ukuthi uyilento eyiyo. And lento lena yinto isemthethweni baba. Angiyazi. Motswadi ka hlompho libiko bethu ke hanelane le itsho. Mara ntse ile same Ayanda ha ona ntho tshentshileng. The only thing is that fela yena o gay motswadi. Ho betere ka ngwana ha a se sekweta ha tsamaye a bolaya batho a etseng. Ntse ile le same Ayanda. Mochomolo ha o tlonisa go ngwana ha okay kopa understand ke a tseba Khona etshwaleni uthi ngibuyisele etshwaleni mfana. Sibuyele so inkonzo wenu mntanami sikhuluma ngawe kahle kanje. Yazi mntanami ngize ngakukhulekela ngaze ngithe mangiphawule esontweni ngikhuleka ngaze ngakufaka baze bajabula abazalwane ngifike ngithini enkonzweni mangisengikhuluma ngawe ukuthi wena ulala nabantu besilisa ngibulele la ngaphakathi. Mochomolo ke kopa re nahaneng ke di feelings sa ngwana ke di wa feelang ka teng Mochomolo. Uzowandisana la ekhaya. Ufuna ukuthi umuntu omdala nimazi ukuthi inhlobo yipi yomuntu. Uphinde umbuze baba. Ngathi akakuzonga kahle baba ngicela uphinde umbuze. Baba kulezi zinto lezi kukhona ukwenzeka ukuthi bayakwazi ukuthi nabo bengamagay bekwazi ukuthi bephathi bebe nengane. Kunezinto ezenziwayo ukuze bekwazi ukuthi kube nengane. Yazini uyangidina kwawe. Siyama. Yangizwani? Mama akusamanga into lava sayikhulumayo. DK matsa singa ba khono ba le bana ke wa ka khono nka spam sae ba sikena ko ngwanyane o itseng ngwanyane wa preka. Yes, ngwanyane wa preka. Mama sibone kubani? Iyayenzeka mama into khona. Even if mama ungagugula nathi singagugulela ukubonisa ukuthi asicamba manga. So ile nto ngisho mama umntaneni wanganilethela isindlukulo okuyigazi lakhe. Nyanya uyangizwe ngitheni? Wena bawazi olalo. Yes, ngabapha. Into engichazayo mama bawazi ukuthi ubaba hlezi ngimenzela amanzi makazo emsebenzini yangizwani. Ngimenzela amanzi ukuthi egeze. So ngithema ngithi ngiyobeka amanzi. Kwathothi uyamkhipha usibongelo ngoba ngumama ngawubamba umese la ubukhali ngakhona. Ngayitshela ukuthi mntana megisi unomakoti. Ungenzela manje
Motho mo bone kopa le mo tshware thipa ka bokhaleng o mo support. O need a support ya ha sa support ko wena le gona ba tshware mbona strateng re tla be re re oh wa gay. Wa bona support e qala ko mothong wa mme. O baba wa Muntu omdala. Demoni lento. Okay. Ngifuna ukuthi ekhulise umndeni wala kwaSithole. Ngifuna ukuthi akhulise umndeni wala kwaSithole. Masaka yenza lento ayenzayo uthini kimi? Angithi mama ama-gay ey'nkathini zamanje bayakhona ukuthola abantwana ngalendlela leyo ukuthi uza-donate i-sperm sakhe aprekise ngwanyana fela athole ngwana. Ubulela high blood yami mntanami. Mama Ayani. muntu omdala kopa le tshwarele ngayanda please. Abantu labo zenabo uzo Okugcina wangilethela i-TV. Okugcina wangilethela i-TV. uzokhuluma TV. Ngisaxolisa futhi kuma nakubaba ngobunzima enginithweze bona. Kodwa ke indlela nami engifila ngayo ningixolele bazali bami ngiyanithanda ningixolele kakhulu ukuthi ngeke nize ngithola abazukulu ngalendlela le ebengicabanga ukuthi nizobathola ngayo. Family hulukile go shapo ntate o re le ha kabe a soka a ikena mo pilong tshong ngwana ha e ke gay mara ke ngwana hae wa morata o tla mo amohela ntsena ko ya mama yena o re hano lahla ngwana yo re ke gay ke a tshepa go lwena mo hae ha e bona le ngwana LGBTQ o skebe wa molahlo o skebe wa swaba o skebe wa mo fidisa mpe a qetela ipolaya ke a tshepa gore la bona di example mona ke a le rata kaofela guys. I'll see you in the next episode. I don't wanna lie guys, I'm so proud wa itse king sebetsi ona ko yentse wa bona today ha batho ba thabile so I'll see you in the next episode. Yes baby.